Tulale, tulale, yeah, yulalele. Here's Pete, this is like a hongi tulale, tulale, yulalele ma. Here's Pete, this is like a hiloko nudla. Owisa ama baby. Here's Pete, this is like a lalani insizwa zami. Lalani ngithi wensizwa zami. Beku December ngithi bekumnandi imali guys. Ngiyasho ngqangala bekumnandi zibuya ngoDecember nilivithisa. Nivithisa umthondo. Niwisa phansi ucucumber kuwa kubuyilwe manje uJanuary. Liwile alisavuki. Alisanyakazi. Sokuthi uma ulivusa ulivuse lime mekwalifaka phakathi lithi vithi. Uyabo? Sekuyilana ke sekumele ukuthi ubuye uze la kumina. Sekuyila kumele ukuthi ke uze la. Ngithi kuwe ulale. Lulalele ma. Ngephi intombi yakhe ibuye. Ngithi ulale, yulalele ma. Ngekiphi intombi yakho ibuye. Mawukuthi awuzilanda, mawukuthi awusiza ngakithi wozalana ke. Mawukuthi nawe ubulivithiza ngoDecember, mawukuthi nawe ubukulaba abanye habe bephuza utshwala, liphuza ugoloko bese nisuka lapho mase kumele nilungise ipipi bese uthi iyababa lento. Ngeke ugoloko baba kanganani. Umnandi nobhe fake ushukela kodwa bazothi abanye ikhasela imnandi. Uzothi omunye hayi ikhasela imnandi, athi omunye hayi ukuthi kumnandi. Lalela ke sana sami ngifuna ukukutshela lokho. Uyabona le i-cleaning herb. I-cleaning herb guys ngicela ukuthi ngicishele noma ngibhekisele ngoba yazini angikwazi. I can't ulaka noma ngibekela. Oh Jehova. Sorry guys. So i-cleaning herb yami i-170 rand. Ukha i-teaspoon ulifake ebhodweni, ukhe inkomisha amanzi ufake ebhodweni, kubile bese uyacwenga bese uyaphuza. Ukuze ungayenzi ke njalo nga1 thatha ama-teaspoon noma u5 noma u10. Thele ebhodweni. I-last 4 days. Thele ebhodweni, uthele inkomishi zamanzi ezu10 all emva kwalezi lama-teaspoon akha u10 mawukuthi kuzophuma u10. Ebese emva kwalokho uyakustraina kahle. Eva ukucwenga mfowethu usungafaka efridgini njalo ekseni ufaka enkomishini uphuze ungadleli kodwa kumele ngathi ungayifudumeza ke I recommend ukuthi uyifudumeze uyiphuzise ukubantu kontuku yavuka ufaka enkomishini ufaka microwave kuba umanyana ucimeza uthi lalela liyovuka uyobe ungitshela ukuthi hayi intombo livukile limile liyovuka lithi ngqi uyangizwa ukuthi ngithini iqolo uzobukwazi ukuthi sengifuna ukudla umuntu vula iqolo sengifuna ukudla. You understand? Uzokwenza enye into only 170 rand i-cleaning herb yaqina izithu iqina iqolo endodeni kuvuke ukuthi ngci. Ningakhohlwa njalo ukuthi akuyona yamadoda kuphela nabafazi nawo unenkinga yeqolo une-back pain izinso 170 rand. Ugogo wakho umkhulu wakho nayo bakhala ngeqolo bakhala ngokuthi umchamo ungcolile 170 rand. Uyiphuza nje kagodwa iclean ikushiye uright ilishiye nalo lima livuka lithi yezwa ke ngitshela ukuthi kwenziwa njani i-cleaning 170 bese siba ke nempesu yamadoda angithathele kule impesu yamadoda i-130 rand. Impesu yenzani? Impesu yomfutho empedeni. Insizwa ibe nomfutho empedeni hayi ukuthi ushaye rand eyodwa usutshekile wena usulele umfazi usehleli uyakubuka intombi evakashile yakubuka manje shayi rand eyodwa lento yakhe ibuyivuke ngelinye ilanga. Landa le combo le wena 170 130 thana impesu ne-cleaning herb u300 lona. Uyazi lana ukuthi liyavuka mawukuthi bene ngisaqini kahle. Uyazi ngalana ukuthi unomfutho. Impesu mawuyiphuzile uyagijima. Uzizwa ngathi nje usayinsizwa impela. Ngithi phela amathesijona no Ben 10 ingane ezincane ngoba ziyagijima. Ayilali. Uyabona ukuthi le manje wena boco bene. Nakho umfutho uyaliqina liyama. Usethi komunye hayi mina wenonsi ngiyakuzwa ukuthi uthini nenkinga yokuthi ngisheshe ngichame mina. Uyabona lento le. Ningizwe kahle ke futhi insizwa zami ungathi masufika ku WhatsApp usiyothe uqala phansi uyabuza kodwa ivideo uyishiyela ngichazelile ukuthi i-cleaning herb yoclean. Impesu eyomfutho empedeni ngathi 170 cleaning herb ngathi 130 impesu. Uzoshaya le video kodwa ufuna ukuyobuza again ku WhatsApp noma uyoxoxa ukuthi hayi mina nginenkinga ke yokuthi wena uthi anginawo umfutho empedeni hayi nginenkinga yezinto ungabusangixoxela fika usuthenga ngoba inkinga uyazi izoxazululwa iyiphi product inkinga onayo fika kimi nje usuyathenga seku right. Wozakhe
Ebese into engingakhohlwa ukuntshela ukuthi nginama distributors South Africa yonke. Ungena ku WhatsApp wami, kwi profile picture yami, uzofica lapha inamba zabantu engisebenzisana nabo. Bathenga iproducts yami kimi bama distributors. Bese niye kungibuza bese bayayidayisa. Niye kungibuza ukuthi unayo ni chemist, ama chemist amabantu. Iyona chemist ngele umuntu. Ukuthi nginomuntu eThekwini, nginomuntu eGoli, nginomuntu eMpumalanga, nginomuntu uyabo abantu bami bacazeke yonke indawo. Profile picture yami ku WhatsApp mawungena ushona kwisithombe lesi silapha. Uyazivula uthatha inamba yangakini. Mayingekho ke usungaya sinayo ne website. I website ithi www.cookingwithnots.com. Mawungibuka ku TikTok uzoyithola ku bio. Mawungibuka ku YouTube uzoyithola ku comment section down below. Ku Facebook comment section down below i website. Kungenjalo singashona ku WhatsApp. Nawo sengikutshela nge-cleaning herb ngikutshela ngempeso. Bese kuba ne-Congo dust. Angizukuyiveza ke insizwa zami Congo dust njengoba injalo. Kodwa ke kube nje iphepha elikanje yona ingala ngemuva yabo nje incanyana iCongo dust. Uyona ke uyafike uthi insizwa yakithi umuntu emlonyeni ube manzi umuntu eyokuphuza ukuchama i170. Uyidonseke yona nje iCongo dust uyigcobhoze uthi bese uqeda ukugcobhoza bese uthi bese udonsa iting yakho ke le la kunembobo la ngaphezulu uyagcoba nje la embobeni uthi kanje phekwe imbobo bese ufaka noma iplastic noma ijazi bese uyibukela iTV. Emva kwa 30 minutes to i-hour usuyahamba kusuyegeza lento. Ngisho ungayiza namhlanje uzofika kusasa. Hayi ziyawa kamngani ma. Ziyawa kamngani ma. Kithi ziyawa awufenda ziyawa kamngani ma. Amanye amadoda amaningi athanda ukuthi ayenze kube ikhombo. Athi impeso kweleka 130 yomfutho bese ethi Congo dust leyo kuphuza uchama. Vele kube 300 base kundawonye. Angithi phela u170 ngalana iCongo dust ebese kuthi impeso ke iherb phela i180 bese kuba ikhombo ka300 umfutho nokuphuza uchama. Uyakeza ukuthi ngithini exactly insizwe yakithi. Kodwa ke insizwe ethembayo, insizwe engasabi, insizwe yazi ukuthi kumele livuke libe right lisebenze ngayo yonke indlela. Idinga uthatha icleaning herb ka170, impeso ka130, udonsa iCongo dust ka170. Lapho ne combination ulicleanile, ulifaka umfutho, uphuza nochama. Uyabona ukuthi le sekuthetha qaqi. Yini ke ngikushela yona umlondo. Bese seba netiye elibizwa ngokuthi i-strong tea. Le umlondo amathiphe kawu4. Isebenza njengempeso. Kungukuthi impeso ke impeso ungapheka isobho, ubilisa isobho laphana, udonsa ispoon sempeso ufake phakathi esopeni uphuze. Ngabe inhloko, udla inhloko futhi lapha enhlokweni mawuyothenga inhloko semsebenzini kuneyinhloko edayisayo. Futhi ucela ukuthele isobho la enkomshini, ukhe ispoon sempeso ufake phakathi esopeni lakho. Galagaqa uyaphuza kuyima udla inhloko yakho. Ifuna ngathi ungayiphuza in an empty stomach. Impeso iziclean nesisi uhambe kahle uye toilet. Ekushiya nje uma qondana. Nayo cleaning herb. Mhlawumbe usuku lokuqala izothi ukukisa kancane etoilet. Ithi ukuclean nomchamo uphuze kakhulu amanzi mawuphuza ama products ami. Uyabona leyo nto leyo. Exactly. Impeso also uyakwazi ukuthi uyiphuze neparish. Yabona nje upheka iparish lakho noma amahewu kodwa kufanele ukuthi amahewu kuba amahewu abandayo. Kumele amahewu akho ukuthi ukwafudumeza muzuyiphuza namahewu ngoba ithanda into entukuntuku impeso. Ufaka ispoon sakho nje la enkomshini ufaka amahewu akho ukuthi gaqaqa uthi gaqaqa. Noma kuvela ubilisa amanzi. Ubilisa amanzi maqeda ukubila amanzi wafaka enkomshini ukhe ispoon sempeso ufake phakathi ugoqoze insizwa yakithi uyacimeza galagaqa. Ekseni ungakadli the best. Ungakadli lutho qale ngaye bese lokhu ulandilangisa ngamanzi usuku lonke. Mayifika ntambama umuntu wakho ziyaya mshawu mbeka phansi. Uyabo bese kuba itiye. Itiye uthatha nje ubilisa amanzi, ufaka amanzi enkomshini. Uthatha itiye leli ufake phakathi ungawufaka ushukela insizwa yakithi uthi galagaqa. Uthathe itea bag lo sidum uyakwazi ukuliphinda the same tea bag lelodwa kade uliphuza ekseni nasemini phinde ufaka amanzi uphuze ntambama phinde ufaka amanzi uphuze. Mawuyi security vele uyiphuza ubusuku bonke. Makumele uye yini nje uyayidonsa nkosami ilo owomfutho. Itea bag elodwa 1 tea bag a week. Awuzowuza umfutho 130 kama tea bag. Bese siba nomveva ke insizwe zakithi. Lona ke umvevi lephecelezi sobiza ngomkhulisa pipi. Bafethu ayizukukunika ugalaza but izokuthi kancane. Uyabona ukuthi le manje ngasavuka inhlobo nganawo ugesi. Ufuna ukuqinisa thatha nawo umveva unoshukela thatha nawo umveva. Unenkinga yesisu ngaphakathi uyaklina umveva 1200 yilo sobiza ngomkhulisa pipi phecelezi. Uyabona ukuthi le inamba yami ke u081 729 3262 081 729 3262. Ungangifoneli ngihlale ngibusy. Send i-message ku WhatsApp noma uvula i-profile picture yami. I-profile picture ney'namba zama-distributors. Ngihlale ngibusy bafowethu. Niyezwa
nginabantu engisebenzisana nabo. Uma uthenga kumina ngqo, ulinde nje ku-WhatsApp ngokuphendula, ungifoloweke.